ngintshele ngomfana kagogo umcebo ocebe ngokwenza kwakhe ola lokho kwejobula ithobe wathi akazophilisa isizwe waphunyuka bempethe izitha zithi siyambamba kade sayebantu kwasumuthuli umfana ohamba nesithunywa abaphilele iqiniso kayibaqoma impilo la ngaphandle gcila ababulali abayisoli badla imali yegazi baphila impilo ebukhazikhazi kodwa emehlweni wabantu babonakala ngathi bayingelosi noma bekhuluma bayathotshela banamanga amnandi ungafunga ukuthi bayashumayela uNkulunkulu wabo imithandazo yabo uyabaphendulela thina umfethu uyahlala kade wafunda ufunde wagogoda kodwa umsebenzi kawabusoli nalamatoha wabambayo awamkhokheli usejovana endleleni nabangani bakho uyitshela ukuthi ubugebengu ibona obuzomkhokhela bumsuse kulendlala esibambile ngenibingelela babukela emakhaya igama lami uSimnikwa ngiyanamukela futhi khona la kumcebo mfana kagogo YouTube channel inyanga shanga intahantaha ama testimony ungahamba uzubuya mkhulu ngicela babingelele mina ke ngumcebo umfana kagogo ungcobo omkhulu uMashiya Mahle fuze fulela iqadi unyuswa thina safaka umuntu enqini savuka sakhwifilanga thina amanye amadoda ebuya ngamahlahla sabuya ngeenkomo sengisho mina kunompunyupunywana uphunywa bemphethe umafavuke njengedangabala intombi zimbuka zihamba namasokazi wayahoshi mahoshi mfethu yazi mkhulu ngize ukukhulunywa angazi ukuthi sokhulunywa abantu abanjani emndenini ukukhulunywa mhlawumbe ukukhulunywa ngomlanjwana ukukhulunywa ngelongwe uthola ukuthi usibanibani uyilongwe lika sibanibani usokhulunywa ngento kanjani lapho mhlawumbe mfowethu sibeka ngendlela ehlukahlukene ngoba thina sike sithi mhlawumbe izinyana labani yabo ilongwe mfowethu ngingengiza ngisho ngithi mhlawumbe ngiyazi ngalo ngoba ilongwe ngilazela enye into ilongwe lifana nje ukuthi khona ubulongwe bese kuba khona ilongwe ilele lisuke liqinile kusuke ubulongwe lobo obusuke buthambile so ngikwazela nje kakhulu into mhlawumbe zokuthi mhlawumbe kubuyisa idalwa ngoba phela ubulongwe buyakwazi ukuthi ubuyisa ngakhona idlozi ingakho esikhathini esiningi busetshenziswa ekutheni kusindwe phansi ngoba ekusindeni ngabo ubulongwe mfowethu kunomthelelo entweni zemfihlakalo yedlozi yabo so ngize ngisho ukuthi ke ngiyazi ukuthi ngelongwe when it comes to mhlawumbe kwabantu ukuthi lenzana hayi mfowethu ngabe ngiqamba amanga but kodwa ke ngiyazi ukuthi esikhathini esiningi ke izinyana mhlawumbe ngisho ukuthi mhlawumbe ngithi mina izinyana lami lapho ngisuke ngisho mhlawumbe ingane yami noma izinyana likaShaka yabo yazi ukuthi isizukulwane esikaShaka leso kusikhathi esiningi mkhulu usakhuluma nje ukwazi lezi zinto yabona isikhova I think le nyoni lena amehla amakhulu mayilonga mhlawumbe izungeza umuzi othile kuyakusola mhlawumbe ukuthi kunomoya omubi in terms of ukuthi yona ikhona into ekwazi kuyelapha so isikhova mfethu akuyona inyoni enhle ngoba inyoni yasebusuku ingakho esikhathini esiningi abathakathi besebenzisa sona ukuthi mhlawumbe sihambe siyoganga yabo ngoba esikhathini esiningi inyoni yobumnyama inyoni yasebumnyameni yona ukuthi emini iyalala ebusuku iyasebenza yabo so khumbule ukuthi ke futhi nakhona uma kuyinto kanjalo ke abathakathi basuke bekhathele emini ebusuku baba nomdlandla bahamba usebenza so ingakho ke uthola ukuthi ugcina ubone kube inyoni abayisebenzisayo leyo ukuze bezohamba bayobhidliza izinto yabo inyoni kanjalo futhi ziyathunyelwa ziyathunyelwa meziye zathunyelwa kunezinto ke ezifike zilenze egcekeni o ziyenze phezukwendlu yabo ngoba inyoni enobuhlakani uma ubukusisa kahle ezinyoneni zonke isikhova isona esihlanipheni nazo zonke izinyoni ngoba futhi isona esikwazi ukubuka isibukela le kude sikwazi ukubona isilwane esizosidla sihleli la sibukela lapha kuma towers yabo siyakwazi ukuthi sibuke siyakwazi futhi ukuphendula ubuso ba ikhanda libhekisele liphinde libhekisele isikhova leso ungapheka ngisho naku YouTube uzobona isikhova isona iyona nyoni ehlaniphile and iyona nyoni evigilant kakhulu accurate ngaphambi kokuthi umkhulu sibafonele ne nginokuza ukuthi kule ndawo lekusaba nje indaba zeinkosi nani ukuthi inkosi ayiyi emncwabeni wasesigodini unless owomndeni kusuke mhlambe kuyini isizathu so awuyi kuphi emncwabeni wani awuyi emncwabeni wasesigodini sakho ngaphandle ukuthi umuntu osemndenini wakini kodwa mangayena umuntu omndeni awuyi lapho
Oh, umthetho wamakhosi le. Yeah, umthetho wamakhosi. Sengiyabuza ukuthi mhlawumbe ngokwazi kwakho mkhulu ucabanga ukuthi kwakwenziwa yini lokho? Ngingengazi mfowethu, yazi mfowethu lezi zinto zamakhosi angifuni uqamba amanga ngithi ngiyazi okuningi ngakho. Ngoba phela ukhumbula ukuthi mfowethu isiZulu nosiko lunwebekile mfowethu kusamele kuningi osakumele sikufunde kwayithina ngoba njengoba sikubamba ngale ndlela esikubamba ngako singatshelwa ezinye izinto zingagcina zingafinyelelanga emadlebeni ethu ukuthi sizizwe yabo. So kudingakala ukuthi kube umlando lo okuzomela ukuthi siubhekisise kahle ngoba angifuni ukuphawula into ngithi mina ngiyayazi leyo nto leyo bese emva lokho ngenxa yokuthi ke ngine following ngimislead abantu yabo. So ngiyengithanda ukuthi ezintweni ezikanjalo mfethu ngisho ukuthi hayi sizobheka kanzima sami sobheka yabo ngoba phela ngiyazi ukuthi inkosi iyangcwabelana nezihlobo, inkosi iyangcwabelana futhi nakhona nabangani yabo nabantu esuka ibazi kodwa ngingengazi ke esigodini yabo ukuthi kwenziwa kanjani ngoba kungafa nje manje umuntu mhlawumbe oyipolitician inkosi yethu nje uma isiZulu ukuthi iyayazi leyo nsizwa leyo izohamba iyomncwaba ifike nje nayo ifike ihlale lapha ibekele indawo yayo ifike ingcwabe yenze konke ngoba iyakwazi lo muntu mhlawumbe personal yabo. So mfowethu ngize ngiphawule kakhulu ezintweni zamakhosi mfowethu yabo. Ngingasho lokho engikwaziyo ngigcine futhi ngibuyela nganeno ngaphambi ngokuthi bathi hey ngoba phela izibuye zibe sensitive nalezi indaba zethu mfowethu zesintu yabo ubona uzofaka induku nje ungona la ngalutho usuphawule ngendlela engacacile yabo good asike sibathinte ke mkhulu laba sibeze okay sifonela labantu labo okay so abantu bama testimony okay akulungile mntababa asenzeni kanje naye mfethu Shise ngizotype utestimony la ngibuye ngazi ukuthi wayabecima amafoni labantu engisebenzisana nabo la anokucima amadatha mfethu angithi kune-Wi-Fi mkhulu wathi ngi-Wi-Fi manje bayabona ukuthi hayi datha lizayo manje idatha selifaka ngisho noma ne-Wi-Fi ikhona sesenzela ukuthi u-operate ngokuthuma ukuthi uma ukubheda ngala kwazi ukuthi ngala kube right yabo. Inokujama ngithi khumbula bekune special zone traffic sizole sizama sincenga ayona futhi iyajama nje wangempela ngithi hayibo naye kodwa nabo abantu ufuna sibatshengise phela ukuthi ijamele nje mfethu iyasho ukuthi bekune special izolo nje wathi kune special izolo abantu basabhizi message maningi basakhuluma nathi yabo uthi senzeka nje khona soyibona lento le ukuthi inkinga ikuphi yabo. All right okay yeah kancane ngizolunga mfowethu shuthi kahle kahle before sizishoot sizomela siqale siswathinte lamafoni sishute vele ready ngoba yabona nje manje ngona mhlawumbe ungasithatha noma 5 minutes noma 2 minutes yabo ngoba isaloda mfowethu isaloda nje wangempela kodwa ke asenzeni kanje sibe sizama sizothi testimonies testimonies okay slow nje mfethu slow yabo even noma ithinta amabhathini slow yabona mangizenzi bakwethu sizamela kuba nje nabantu abaningi yabona noma usuyifakile
samele ukuthi uyilinda kancane. Ukwenza le show yethu ke ngesikhathi Wrong, ngiyabona. Samalentuzana. Seyipesheni. Engangazi mntaka baba. Wena uthini wena ngendaba kanje? Ngoba ijamile nje impela mfowethu yabo. Impact elethwa abantu ke laba abasuke bezule nto. Ngifuna yikho enye. Esingenza ngayo because phela uyabazi ngama testimony abo. Hey. Just food. Service cards. Okay. Sibonga lapho ukuthi kuyenzeka. Ngifuna ukubheka lena mkhulu ngoba as long as uzothola nje testimony ngoba nawo angeke wathanda. Ubhizi macala. Iyenzeka lapho kwena. Yina khona inokuba slow nyana. Kune-special izolo. Manje kune-special kuyashuba mfethu. Kuyashuba impela. Uthi ngibo. Alright, asizame ngale na ndaba. Asizame ngale. Sizotype testimony bese emva lapho ke senze refull ukuthi kukhetheke nomuphi umuntu angithi Phakathi inside. sengaphakathi. Okay. Ring. Sike sizwe ukuthi siphatheleni lo muntu lo. Thokoza gogo. Yebo. Alright salukazi. Njani? Si right gogo. Lana siyabona ukuthi uke wasineza testimony. Manje sishutha lento yethu ka YouTube. Besifuna gogo ukuthi ukhulume wena uyisholo ukuthi ke wathenga liphi ikhambi and kukhambela kanjani manje? Kuphi ku YouTube? Kunento esishuthayo ka YouTube gogo. So wena njengoba sikufonela siyashutha already. So besifuna ukuthi usitshele ukuthi iliphi ikhambi walithenga and kukhambela kanjani manje? Oh, okay ke mfana gogo. Ikhambi engangilithengile yilele lalino pinky nomcebo hlaza. Yeah. Yes. That time ngithola amakhambi lawo umehluko ndawubona kakhulu. So kwenzakalani gogo? Like nje ngelanga lokuqala ngisuka lapho ndavele ndafonelwa ngumuntu wami salwa ukuthi ndikuphi wayendingamtshela ukuthi ndiyakuphi ndaxolisa later on because lo muntu bengandihoyanga engandibhekanga ukuthi ndingazifili ukuthi ngumuntu wami ndikhona kuye. Then later wabuza ukuthi ngizanini kuye ndabona ngaye ndifakela imali phaka e-accountini yami ukuthi ndize kuye the following day. Ususebenzisa umcebo ohlaza gogo? Bensebenzisa Pink water. Izimnandi lezi ndaba ongitshela zona salukazi. Uyawutshena mkhulu. Hayi kodwa kuhle wena gogo ukuthi kusakhona abantu engisakwazi ukuthi ngifinyelele kubona ngeinkambi gogo ngibasize. Tshengisa kona ukuthi futhi kahle umsebenzi wobaba mkhulu odukile, umsebenzi wobaba mkhulu usezandleni eziright. Ngathi gogo ngahlezi ku right kumendo wakho nize nigcine senishadana wena gogo nomuntu wakho kungabikhona ingxabano yezo. Ngifisa kanjalo nami mkhulu ukuthi nje siqhubekele phambili. Kuzokhanya salukazi yezo. Ngiyabonga. Thokoza gogo, thokoza. Asibe sibheke omunye mfethu singabisachitha isikhathi. Before izinike inkinga le testimony. So ngizophinde ngiyenze kanje angithi mina ngibone wena obonayo ngene noma ikuphi. Ngene noma ikuphi la. Ukuzami. Ngene noma ikuphi. Ukugcina nje mkhulu. Phakathi inside. Okay, phakathi. Alright, usisize lo ukuthi usiphatheleni. Ngabe iringile kuloya usibona mhlawumbe le izoringa kuyena.
Nkosi yami ibhala calling. Data problems. Kodwa kona lo kuyatshengisa mfowethu ukuthi lento asiplanile siyenza nje bukhoma. Abantu basangasho noma yini kuthini. Senze kanje testimony. Wena uyafuna. Testimony. Ketsivale kanje. Siyasiphinda sikhethe umunye. Uzongitshela-ke lana mfowethu ukuthi uvela kahle. Phakathi inside. Nazo-ke. Hayi usize ukuthi usiphatheleni. Nkosi yami nabantu bami ngathi abanamadatha mfethu. And yazi lokuqala nje senzile izinto kahle kanjani. Okay, uthi ngikhethe ukugcina mfethu. Mengibona ukuthi ngiyahluleka, ngicabanga ukuthi ngizoyishiyela kuwena lezi. Okay. All right. Yeah, sibesama phakathi inside. Okay. Utsizwe ukuthi usiphatheleni lensizwa le. Ilikithi calling lentizana yakho. Hayi mfethu akuba wena mfethu obabhekayo manje. Ngibe ngibheka futhi nangala ukuthi ayisajamile yini na. Yeah, ngoba sithi babone na. Nothi ngibonga ngena noma ikuba fo lapho. Sengiphakathi. Ungena noma ikuphi? Yeah, sungeneni. Okay, isajamile nale. All right. Uyarenga. Hayi. Sithembe. Seze uqhumile mfana wami. Idlozi likuvuma njalo. Lezi inkondlo zakho. Yeah, baba. Thokoza. Sabona ukhulu kunjani? Ngiright kahla lami, sathola insizwa namhlanje. Sishutha lento yethu aka YouTube namhlanje khehla la manje siyabona ukuthi uke wasinikeza itestimony manje yona khehla lami besifuna ukuthi utshela abantu la ukuthi wasizakala ngaliphi ikhambi and kuhambela kanjani manje noma ungalishongo nje igama lakho mfowethu. Okay mkhulu. Mkhulu mina ndiphuma Eastern Cape mkhulu. Yeah, Eastern Cape. Yeah, EPE. Mkhulu. Zandine hearing emsebenzini. Wawune hearing emsebenzini. Nje umuntu ogangile. Mkhulu khona nje mistake engayenza mkhulu. Kuyiphutha. Yalifake enkingeni. Angibiza for hearing. Yeah. So ngiyakhumbula mkhulu ngelasuku le I think it was the day before hearing. That texa one of your workers paku WhatsApp mkhulu ngimbuza ukuthi ngine hearing yini engayisebenzisa hearing engangisiza bese njalo ukuthi hayi ifunayo inyembezi enhliziyo ungasebenzisa zona inyembezi enhliziyo bese ushona khona uzigcobe emashiyeni nalapha ke lips nasekhaya ngempela mkhulu ngempela mkhulu ngemini hearing I think ayingo-11 mina ngingene ekuseni ngo-6 AM until 6 late. Yeah. So ekuseni nje mangicela ukugeza ngenza njalo mkhulu. Ngaphinda before ngiye ku-hearing yaya nje ema-toilet aphinda ngagcoba ndashona khona. Yeah. Mkhulu into nje mkhulu eyenzeka phana even me I was surprised. Cause azange mkhulu ngiphike like ngideny ukuthi no I didn't do that and stuff. Cause bangibuza nje iqala nje hearing bangibuza bana are you pleading guilty or innocent? Abatshela ukuthi no I'm pleading guilty. Athi okay let's continue. Yani mkhulu saqhubeka. They were not harsh on me mkhulu. Even i-HR zazimbili kwakho i-HR yayikwenye indawo but yayi with us via Zoom meeting nge-laptop umlungu. Yayinzima indaba yakho wena wawuzogwetshwa ngalelo langa. Ngempela mkhulu. Yeah.
Zaziyi-2 HR ile ka Zoom meeting ile sisebenza nayo emsebenzini plus ne production manager abathile abantu. Mkhulu I pleaded guilty. Bangitshela ukuthi okay, let me explain what happened. I explained to them what happened, ngenza iphutha. And it was my first time to do a mistake. I'm sorry. I'll never do this again. Yeah. Mkhulu konke nje engakhuluma bavele bakulalela bak-accept. So mkhulu hearing yami ihamba kahle azange ngixoshwe mkhulu because most people even were expecting hey maybe angizoxoshwa because into engayenza nje imistake enkulu. So becima hayi ngizoxoshwa but azange ngixoshwe mkhulu. So shukuthi inyembezi enhliziyo mkhulu siyasebenza. Bangisebenzela mkhulu. Hayi khehla lami siyabonga ngoba usanesinkwa usazosibeka etafuleni. Yeah. But asihlebeke khehla lami wenzani ngoba ngiyazi phela abantu bayabuka la bafuna ukwazi ukuthi wenzani. Ayini vele usho ngegama lakho usho nje ukuthi wenzani. Okay mkhulu ne Espani mkhulu kupha Espani sebenza kwa mkhulu ne sebenza effect senza ama parts emoto. Okay. So kulungi quality inspector lapha Espani. Yeah. Ukuthi mina nje ophasisa ama party before ama party ahambe ayike custom. Okay, yes. Alright. So on that day mkhulu ama-party before siwaphasise ukhona umshini esifaka kuwona lama party just to confirm ukuthi okay le party right and stuff. Futhi ngalamini mkhulu la mshini wayengekho emsebenzini ekwelinye igumbi. Manje what we usually do if la mshini akekho we take the part and go to the other room. Manje mina into engayenza ngalasuku I didn't go to the other room. Wavele wani. I just wrote emaphepheni ukuthi ngiyile kodwa shukuthi mkhulu kolasuku ngavila. Wavela aphe. Ngavila ngalasuku yes. Ngavila ngalasuku. Yeah. Nje mistake nje enjalo mkhulu. Azangiyeke la room ngavela ngabhala nje emaphepheni ukuthi hayi ngiyile stuff the party is good and stuff. All to find out la party yayingakho right. Fault. Ay fault. And if sangifakile kula mshini sangizayibona ukuthi ifault ku wacisha compromise inkampani ngoba phela babezobasuwa. Exactly mkhulu. Kodwa singasakhali kakhulu khehla lami sesibongela nje ukuthi ke wasinda umsebenzi and kuyimanje usasebenza. Kumele manje uthole isikhundla ke manje ufike uzothola iwasho ugeze uhambe uyobaqonda futhi ngenyembezi zenhliziyo ukuze bazobona ukuthi shuthi kahle umuntu responsible uyakwazi ukuba accountable shuthi even noma ukwi management uzokwazi ukuba accountable yabo. Yebo mkhulu. Yeah. Kaphela mkhulu ungasebenzisa isiwasho lesi green semali. Hayi mkhulu ama overtime ayikwazi ukukhathala mina. Bale bekunika nje. Bebenika nje. Awusaphosi nanemali ka cold drink umkhulu. Ngiyadlala hayi asisebenzi kanjalo la ekhaya. Thina sifuna vele umuntu asizakale mase sizakele indaba yakhe leyo. Mkhulu. Yeah. Manje sengilinde nje mangikhona mkhulu ispecial esinomuthi lo okubuka umnyama. Okay, alright. Hayi so keep amaduzana. Yeah. After nje ngisebenzise la mthi because lapha kimi nayo green empahla becabwayo. Okay. Hlanga lemali yeah. Manje before ngizicabe ngalo ngifuna nje la mthi 500 can is clean iqala nje. Okay. Hayi kulleya khehla lami siyeza leso special. Uzosithola yeza. Alright mkhulu. Thokoza khehla thokoza. Thokoza mkhulu. Hayi mfowethu. Hayi. Sebeyikhulumeleka abantu fethu bobabili. Kahle. Basho nje laba bakushoyo sawathola ama testimony futhi nakhona nathi asinethizisayo asijabulisayo mfowethu. Ngingengazi mhlawumbe khona into ofuna ukuyitshela abantu wena mfowethu. Mkhulu ngathi asivale mkhulu. Yeah. Siqoqe kodwa ke ukukhumbuza mkhulu abantu ukuthi ukuphi. Okay. Bafowethu nimfollow njalo lo mfowethu lo uSimo. Lensizwa le inetalent elinzima kabukabi lensizwa when it comes to inkondlo.
Abantu abakanje asikwazi ukubafihla emphakathini ngoba ibona abantu abasazokhuphula imisebenzi yobabamkhulu yabo ngoba phela nikhumbula ukuthi ngezikhathi zakudala amakhosi ayethi eba khona amakhosi kube khona nezimbongi kwakuthi uma kuba khona into eyenzakala enhle kube khona izimbongi uma ukuthi futhi nakhona khona ozogcotshwa kwakuba khona izimbongi so izimbongi nje into esasihlezi siba nayo so le show le nje basenza kanje zama ukutshengisa kona ukuthi yes inkulu inomuntu oyibongelayo uyabo akabongeli mina kodwa ubongela yona le show le ukuthi ke nina meningena ngaphakathi nazi ukuthi ningena endaweni la khona ke ehamba namakhosi so mfowethu ke engingakusho ke ukuthi ke mina ke ngisebenzele eBaramall opposite ama Towers ngaphakathi emall kune laundry kuthiwa iMadam Teresa le laundry lena ke kunesigodlo ngaphakathi so Friday Saturday and Sunday ila khona ngibona abantu khona ngibageza ngibagqumisa umuntu nje ungitshela inkinga yakhe ngoba phela ngiyigedla bese emva lokho ngimhlanisela izinkambi eziqondene naleyo nkinga bese emva lokho ke Sunday sisa abantu emanzini ufune ufike ngabo 8 kanje but ke ngesinye isikhathi sike sibe nezipecial uma uthenga ispecial ungahlali la eGoli sike sikukhoriyele 7 to 9 days u60 rand 3 to 5 days u110 bese emva lapho ke siphinde futhi sibe nani konje mntaka baba kulabo abantu abahlala la eGoli siyabadelivela ngithi siyabadelivela mahala mawukuthi uyanqena ukuthi mhlawumbe sikudelivela ufuna ukuzozilandela qathatha uyafika la esigodlweni ubone futhi nesigodlo sethu ubone nakhona sisebenza kanjani uphinde ubone nami futhi so bokho khona amakhehla akukho kunye engingakusho ngaphandle ukuthi ke ngiphethe mina asihlangane ngokuzayo thokoza